the apostolic movement, it's something very broad. See, now we happen to be apostolic church, never. So I show you up table like me in bed. Man figure emuva nisebenza ngendlela uNkulunkulu awavula ngayo. But first, when we say ignite, sisho into enjengokukhela, bathi to set on fire. Set on fire. Ngamanye amazwi kwilevel just khona utshani kukhulile nje laphana kujayana. Kufika isikhathi lana oletha khona umetshisi ebese kuvutha kanjalo bona. This program esikhuluma ngawo intsha evuthayo kulula ukuthi ibonakale ikwenza. Ngenhlanhla namhlanje ngizibane teaching aid ngoba ikhona la. Masikhuluma ngentsha evuthayo evutha ngempela. Uma umfundisi umkhize kuyi-example yalokho manje. Ngicela ungekawo ukuthabazela. Ngicela ukwenza i-teaching aid ngincela yami nje ungixolele. Uyazi umemncele ukuthi thina masikhuluma kube khona kozana. Uma ukuthabazela uyi-example ye-youth evuthayo. Yethene mina ngibe mncane naye emlazi empilweni I think uyena ngambona kuba umdlalose noba umdlalose kanjalo okuphamphini omunye ngithi Mfundisi umnikazi and get that they were the young people nabo menkei obota ngingaphakama nje bafethu libe nje yawo kusali kwafuna ukunaze ithi lezi insizwa lezi insizwa ezazivutha zivuthela uNkulunkulu. Bayi-example yokuthi uvuthela uNkulunkulu kuyini ayikufasazi. Alright, leto uvuthela uNkulunkulu isho into yokuthi mawuhlezi uze kukhona into ethene ingahlali. Mawuhlezi uze into ethi ingahlali. Ebese ubheka etheni yini ozoyenza. Kulesikhathi sincane lesiyana nginaba khona eplaza ngoba kwasekuyela ko-2000 khona nakuthabazela esigijimisa khona uyabona abangathi we-APP khona imizi le lapho sesigijima ebusuku nabo kuyibona-ke abayidrayivayo hhayi ukuthi ayidrayiva yimina yayibele nangihamamanga yile ayidrayiva yimina yayidrayiva yibona okhabazela khona njena mangahamba makhona ubekimliftile alisali igama lakhabazela bekhulula le dodowa bevuthela ubani uNkulunkulu. Hallelujah. So we talk about setting on fire, and when we talk of the youth, you understanding here to many selves the youth are 14 years. We are 35. Lana we are pushing from Sunday school days of teenagers. Teenagers is the start of the youth. That's why we are document lena yawa youth ubone kukhona i-part ekhula ngama-teens. Nayo ivela ngokwevishini okukhona manje ukuthi nama-teenagers awabe ne-special nokhuzane ne-special focus yayo ukuze kuzokwazi ukuthi nakukhithwe izo lezi ey'bahlaselayo. Right. Bantwana masikhuluma ngoku-igniter we talk about passion. Passion ngesizulu sathi intshisekelo. Sikhuluma intshisekelo ekutheni abantu abasha bebandla ababe abantu abanentshisekelo yokukholwa kwabo. And intshisekelo yokukholwa kwethu soba nayo basi-understand ekutheni why sikhoza uNkulunkulu. uNkulunkulu nje I can think of three major reasons for now ukuthi why kumele uNkulunkulu simkhoze. uNkulunkulu, one is our creator, umdali wethu. Ungezwa nje nombane ezama ukukhohlisa aso akushoyo. There is only one creator. IBhayibheli kuGenesis lakutshela lithi ekuqaleni uNkulunkulu. Angithi he is our creator. Number two, mawufunda incwadi kaIsaya uNkulunkulu lapho ayikhuluma uthi abantu babe ngayidala bona for inkazimulo yami ekutheni bangikhazimulise. Sikhonela ekutheni uNkulunkulu simkhazimulise ngempilo yethu nekhona ngakho konke. Then number three, because uNkulunkulu, because we are preparing ourselves for our destiny. I-destiny yethu okuyikhaya beyond the grave. Sazala bangcwele. Right. Ufisa kodwa yesijahleke manje kusenene sifike evini ngicela ukumvulela dadewethu uJeremia 1 from verse 4 while ngithinda lokhu la
So ke abantu abasha babantu ababalekile lento ngangayisho phambili azama ngandala noma ngakwenye region. Abantu abasha babantu ababalekile ebandleni. Lokho yinto okumele nathi abadala isingene into ukuthi abantu abasha babalekile ebandleni. Ukubaleka kwabo kusho ukuthi we treat them with care. Sikhathi zonke ukuze nebezokwazi ukuthi babambelele banamathele futhi kithi ngendlela efanelekile. Abantu abasha you are very important kuNkulunkulu. Into eyenza sithi libalekile uzobona masifunda lapha ukuthi uNkulunkulu mayesebenza eBhayibhelini isikhathi esiningi usebenze ngabantu abasha. Hallelujah. Usebenze ngabantu abasha. That's why it's rise up youth, get on fire and be fired up for uNkulunkulu. Ngoba nibalekile nina you are the agents of transformation. Uma ibandla libe nentsha ephapheme njenobandla lelo liyakwazi ukuthuthuka in all respect edingwa yibandla. Ngoba one eSouth Africa siyazi kuthiwa i-population yakhiwa mostly by abantu abasha youth. Ngoba ezikhuphuka kuya ngokuya kuncipha kwehla kuthi. Hallelujah. Cela ungifundele ke dadewethu. Jeremiah 1 yeah. From verse 4. Yes. Asifunde ke bazalwane. Wafika kimi izwi likaJehova lathi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi ungakaphumi esizalweni ngakugcwalisa ngakubeka uprofethi esizweni. Kepha ngathi awu Nkosi Jehova bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uJehova wathi kimi ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uyakuya kubo bonke engikuthuma kubo nakho konke engikuyala ngakho uyakukhuluma. Ungesabi ngokuba nginawe ukuba ngikophule usho uJehova. uJehova waselula isandla sakhe wawuthinta umlomo wami. uJehova wathi kimi bheka ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Bona ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe naphezu kwemibuso ukusiphula nokudiliza ukuchitha nokubhubhisa ukwakha nokutshala. All right. Uqala ngazikhuleka. uNkulunkulu wethu wena wedwa uThixo wasemini. Wena wedwa ufake udumo. Siyabonga mina amandla onke. Wena uNkulunkulu ophethe ukuphila kwethu. Baba nalizwi Baba nguqobo. Baba siyakhuleka egameni likaJesu. Senzele umusa Baba siphilise usakhe usiluleke ngalo. uNkulunkulu wethu ongcwele khuluma ke Baba amandla nasemini usiza ukuphila kwethu sonke ngegama likaNkosi likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Bantwana sifunda lana indaba kaJeremiya. uJeremiya lana usamsa ngento eyenzeka kuye. Kodwa okuyinto esithina sonke kakhulukazi uphiko labasha. uJeremiya mangikhumbula I think bathi waye around 20 years. Ngesikhathi uNkulunkulu efika ke lizokhuluma lento le. He was around 20 years. But around 20 years because khona ama estimate abawenza ngeminyaka o 18 mali AD. Sorry, mali BC. 864 I think lapho iminyaka leyo ebese beqala mabekala bathi wayilapho 20 years. Ngamanye amazwi bayekade umuntu omusha ngamkhona umuntu ona 20 years. Ngamazwi wayemncane ngomthoko. Wayicishe abe anele ngoba anele una 19 angithi right yeah. Wayicishe abe anele laba abazi anele uLasibon wami. Wayengabo uJeremiya uNkulunkulu efika kuyena. Nasi izinto engifisa sizinake uNkulunkulu azisho kuJeremiya.
1 uthene before I formed you. Analyze lonto leyo itshela ukuthi before abazali bakhe ubaba nomama kaJeremiah mhlawumbe baze bazale yena uNkulunkulu wamazi, which is the reason why uNkulunkulu kumele simkhonze. uNkulunkulu sonke wasazi even before ulokuzana ubaba njenane ashaya amagama amabili amathathu uma yabo kanjalo kumzali wakhe wakwazi uNkulunkulu akagcinanga lapho uNkulunkulu uthi even usesizalweni ngakungcwelisa lento lena ngakungcwelisa bengicela uyicheck kahle lana uthi before I formed you in the womb I knew you, and before you were born I consecrated you. Ngakungcwelisa wena mangithi wena engqondo nakho kumele uthi mina wakungcwelisa uNkulunkulu before uzala. Right. Number 3, ebese ethene ngabeka umprofeti khona iversion ebeka kamnandi ikhona ukuthi iyini ithi yona I made you my spokesperson. Hallelujah. Umprofeti vele spokesperson kaNkulunkulu even nje practically mawusubona. So lento isitshela ukuthi umuntu omusha ungumuntu uNkulunkulu athola umuntu osesigabeni sokuqala ukusebenza. Uyawathi obekade ekhuluma la before mina la indodakazi nayo esifanele sihle ngoba ithema ifakaza yasho ukuthi ngisafunda uSunday school or ngifunda uSunday school ekhaya. Yasuka Sunday school yaba yi-teenage. Yasuka uba yi-teenager yaba umuntu omusha umbonile eshumayela nangithi. Umbonile eshumayela lana equality. Ngababantu uNkulunkulu umuntu omusha ungumuntu a-expecta ukuthi aqale ukusebenza. Ngafunda ukufaka ibuka njena ngeCovid yabo. Manje sibeka sifaka lento lena ibuka sayimanje sijubuke zibe nani nenkulu yabo. Eningathi lento umfundisi umfundisi wethu ekathi manje ushaya unyawo no ngajwayela iCovid ngiyahlambula ngemancedo. So umuntu omusha ungumuntu uNkulunkulu amthatha njengomuntu special okuyiphilwa lana eqala khona ukurealizisa khona ivision yakhe ngaye even before azalwe. Hallelujah. Kumele njalo uma uhamba umuntu omusha uhambe unalokho from the teenage uhambe wazi ukuthi uNkulunkulu unohlelo ngami before ngilokuzala. Kangazi uma umuntu ebalekela inkolo ubalekela ivision kaNkulunkulu. Umuntu yemayibelekela inkolo ubalekela ini? Ubalekela ivision kaNkulunkulu. Nakho okunye lana omele sikunaka. Ngesathi uNkulunkulu etshela uDavid etshela wena njalo ngakwazi before ngasi akuhlonisela ekutheni ungisebenzele. Sithola uDavid ayenzayo lana uza ne-excuse. And maningi benza ne-excuse. I think Isaiah weza ne-excuse. Khona omunye oza ne-excuse yokuthi unamalimi uMose. noMose beza ne-excuse yokuthi unamalimi. Abanye beza ne-excuse esikhathi samanje athi mina ngisemncane athi abantu bona basha bayithele awuphathe uhlelo kuyi-Sunday athi mina kubani mina akusha yinto endala. Kodwa lesikhathi eza ne-excuse khona into engifuna sinake la kuNkulunkulu ukuze ungaqali nje ukuqala ekutheni uthi uba ne-excuse. Hayi umoya nomoya liyekeni mafethu liyekeni. Right, so bona basiqedile uNkulunkulu lana yena baqhamula i-excuse yokuthi no mina nje ngisemncane I'm only the youth. Uthi uNkulunkulu don't say I'm only a youth. Ngoba lento nayo ukuthi I'm only this mina ngubani mina yiyo lena yiyo lena eyenza into okuthe uDlamini ekhuluma ekuseni lana wathi in the absence of faith there's fear. Ilento lena bring about fear kumuntu ebesithene into enkulu ngabe yakhoza ngazo angabe sazenza.
Sawusala abantu abasha. Ngamabazana indaba ye-excuse ekusebenzeni uNkulunkulu ifuna uyibeke eceleni. Ngoba nathi guarantee uNkulunkulu eza nayo. Uthi lana ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uyawubuya kubo bonke engikuthuma kubo. Namhlanje ubuholi babasha nationally buthi angithene youth of a town region. God wants you to go wherever he sends you. Hallelujah. Ugo awuthi youth leaders. Ugo awuthi youth leaders. Ugo awuthi youth leaders. Kodwa manithi go wherever I say go. Lisho kuthina sonke each and every individual. Ngiyazi ukuthi when we go, we don't go to do the same thing. Akusiyena wonke umuntu makhanjwa ohambela mhlawumbe ukoshumayela noma mhlawumbe ukodumisa kanjalo bona. Kodwa there are different roads adlalwayo makuthiwa go. Manje nake esinye ichaza ukuthi I think somewhere befaka umask noma adonale vision don't say I'm only a youth. For to all whom I send you, you shall go. No, never you shall. I think in a translation language, put you must. You are obliged. You are compelled. You definitely have to. Jeremiah 1, do not say that to 7. Right? But the Lord said unto me, no. New translation. Don't say that. The Lord replied, for you must go, you must go, you must go, you must. Any assignment you must do it. Any assignment you must. No. Ufana na noma ubizwa ishabefundise nebawufakaza mawubizwa ebese uthi uyagoloza khona ugologoloza lokho sesibe nakho kobuye sesixoxana nabakhosikazi zethu naye umuzwe enkethene hayi mina ngeke nje mina ngikokuma umfundisi mina ngomtshela nje ubaba etheni no uyibona lento leyo enjalo into elilandele lapho ukhombisa ukuthi unoku uNkulunkulu ufunakala khona into ebuhlungu eyenzeke empilweni befundisi. Khona into ebuhlungu eyenzeka empilweni yenu ithi ukunyakazisa ngoba nibe nani nokungabaza lokufuna ukuthi bithi no uNkulunkulu ebese uNkulunkulu emkhombisa into ethiza ukuthi no, I don't take no. Our God don't take no. Sawusala abantu abasha. Our God doesn't take no. Ayithi akuthathi uno ngoba kunjani. Lalela ukuthi uthini. You must go wherever I send you, and then you must say whatever I tell you. Ngamazi ukuthi uNkulunkulu asiyakazeni asivuthe simvuthele. Asikona kwethu thene mangihamba kuthiwa angiyekhe open air ngizothini. Matha sihambe siye ekamakhelwane lapha okuhambena negulayo ngizothini. Uthena I'll tell you what to say. uNkulunkulu wethu uyabangalisa. I'll tell you what to say. Ngempela bangcwele laba ababathola amathuba okushumayela bazokufakazela ukuthi uke unikwe islot kuthiwa uzoshumayela. Uthi abanga ingqondo yakho kade ushona ngithini la kungaveli lutho uzoyeka ngesathi uyekile ayindawo ukuthi uhlezi noma usemotweni noma yena ulele uzwe into lezi topic tell me talk about this. Abashumayela bacishe bangangifakazela uzwe into ethi talk about this. Our God gives you everything you need to execute his task. So God gives you everything you need to execute his task. Ayikho into ukuthi sibe nokusaba ukuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu. Enye yezinto ibe yibarrier ekuthena sivuma uNkulunkulu kumsebenzela. Ngoba akekho umuntu ongenayo into okusenza uNkulunkulu. Akade bela izolo usale isikole. Namhla isikole isale isikole.
Okay, mhlawumbe namhlanje ulinde abantu abathokhula khulu. Kodwa izolo lana inkonzo ibilitwa umfana omncane. Umfana omncane. Babona namhlanje edumisi. Kanjalo edumisi. Asikusekela abantwana. Sikusekile. Kodwa lo mntwana lona usengaphansi ivini kokuba yiyouth. Washumela umntwana omncane. Akadedelanga odanimeke. Ubadedelile. Ngabamazi umuntu omusha, it is time to rise up. It is time to rise up. Sisukumele ulokhwela uNkulunkulu etheni siresponde kwikholi yakhe asinikeza yona. Abantu abasha ngifisa ukunikeza i-example ukuthi lento yokuthi ubaleke ngempela iyiqiniso. Singadinga iphepha lami. uJoseph, namazi Joseph ngithi. Umfana owayekhule emndenini wakhe futhi ayipikwa encane nabo bonke ngithi. Ngesikhathi ebona iphupho elingiveza ukuthi khona into azoyenzela uNkulunkulu. Wena 17 years. Umuntu ona 17 uyini? Teenager. Angithi wabona iphupho eliveza isithumana sakhe siphezu kwesinye ezinye ngathi ngezakhothama kuyena. Even though ke abuyenza mistake uke washo akusangumamncane obekhuluma ethi nama mistakes esisenza enkolweni wasuka khuluma nangephupho lakhe. Leli elamdalela ke kama siyakushelelezi ngoba yena mawunephupho kuba khona abazama yonke indlela ukucindezela. But there's something obele sifunde kuye uJoseph. Wakho kuphela futhi wahamba enokukholwa ukuthi ngeke kwenzeke lutho empilweni yakhe umphefumulo ikakhulukazi ngoba khona into uNkulunkulu ayisho. Uma kukhona into uNkulunkulu ayishilo kuwena ayikho into engayibulala lokho khonela. Khona ufakazi ngangabusho ngisazangubi ngoba kuyabina yini. Khona ufakazi ngangabusho sasithunywe eAustralia kodwa kwethu ukhululile. Mase sibuya ke sesibuya eAustralia sasabe ngeGarden flight iQuantas which lokuqala eAustralia. Mase sibuya mhlawumbe about an hour or an hour and a half. Ibhalwe shawo moya onzima kabi. Umoya wadonsa 45 minutes. Uzwe iphika likhala yabona uzumsindo wephika ukhala njalo bona. When sonke sesiworried. Sesiworried is true. Wena sathula sonke phela bona. Sathula sonke. Sesithule kuthi after imzuzethize ebese uthi ukukhululiwe angishayela athele uthi umoya ingcwele don't be worried. Ngeke sife la. Ngoba yena khona into afuna umenzele yona ongeke ufika ngezitho. Amen. Uyazi in the midst of that fear ngenqamanga wena it was so fearful. Ngoba khona la umoya olishayibha loyo yabona ibhani balihamba nje lishayele uze limuva sideways akonke njalo. Kodwa wayisho lamazwi lawo kwafika le belief le ukuthi all right we'll reach South Africa. And in fact andifika ngexoxela wena. Uthi ayibhalwe yini 45 minutes. Asitshela lo msebenzi ngizama ukuphakama ukuze sidlulele sebulethe kanjalo. So ayikho into ezokwenzeka kuwena andwakufezeke iphupho likaNkulunkulu ngawe. Amen. Hallelujah. So ke asidingeke ukuthi nesabele kulo. Right. Lithi kana ke baqhubeka izwi lenkosi. Umuntu omusha. Be not afraid of their faces. Bafowethu. Niyabona ukuthi izwe lethu iSouth Africa isenkingeni kangakanani. Niyabona abantu. One abantu okuphuma sonke bayakuphala. Right? Ngaphandle yonke into ebi wrong years ago is right. Right? Ikayethu lekholwayo iphanda phakathi nesimo esebhlungu. uNkulunkulu udinga abantu abazoresponda kwi-mission yakhe abamisela yona even before they are born. Hallelujah. Labo bantu labo obani, labo bantu labo ithina esilapha. Right. Ngifuna sifunde fast ilokho izwi lenkosi izenzo 2 ngoba yena ngizwile ukuthi kuzoba khona iminikelo
angifuni ke ukuthi ebesitshwayele isikhathi sakhe womthethwa somnikelo kanti umthethwa akasikhathi isikhathi. Alright. Masifuna Isaiah 2 verse 17. uNkulunkulu esibiza asathi do not be afraid. Akasibiza uNkulunkulu asishiye kanjalo. Akakaze amshiye umuntu. Wahamba nalokhuzana wahamba noMoses owekade na 25 ngesikhathi ehlala noNkulunkulu esikhathi lesifuzana kubona. He was 25 years old. Umuntu omusha loyo. uDavide ngesikhathi yena akahambe okwalusa ichaza kahle okabili le ndaba yakhe uthene why babem-ostracize ngendlela yokuzaleka kwakhe nithi. Kodwa uDavide wabizwa esebaluseni lalo wathi akabe khona ongesta laba bela eduzane bafika ongesta balayina uNkulunkulu wabaphika bafika lana ekhona akekho yini omunye. Hallelujah. Akekho yini omunye. He was between 10 years and 15 years old at that time. Usabona nje etheni kwehla kakhulu bayana kunana ama-teenagers abako 13 14 akithi ekuthena uNkulunkulu yena uyamqoka umuntu at that time. Kodwa sifunda lapho esamqoke at that time uNkulunkulu angazange amdedele ekuthenene akathi sekumfonyiwe therefore wabiza alinde athobe ngaphansi kwani kwesandla somuntu omdala to the point that wabiza ahanjiswa yiswe kuphi endlini yenkosi ayodlala ihapu ukuze abone yonke isethafu yenkosi. Haleluya. Yes, uNkulunkulu idrasebenza ngani. uSamuel siyazi uSamuel khona okamthinta lana phakathi kukaMamnxele nondodakazi Eliya uMangele ukuthi uSamuel ezalwa umzali wakhe wayemthole ngenyembezi ekhaya wasebenza isithembiso sokuthi uzomyisa ethempelini osemdala wamyisa-ke ethempelini esena-12 esekafika nje wezwa izwi limbiza and wavukela kubani wavukela ku-Eli ecathi ubizwa u-Eli 3 times until inodendana le nto lena-ke eyakuthina abantu abasha ekutheni noma uNkulunkulu esesiphila konke asiphe kona kodwa kumelene silalele i-guidance yabantu abanjani abadala. Sophuma siye ngaphandle babuleke ethena ngiphume ngiye kanje ukuze umuntu omdala akudodise ebese uyaphuma ngengaza athi nehlala. I doubt khona umuntu omdala noma khona umfundisi ongathene mawuthene babuleke ethena ake ngesigangeni laphana ngiyoshumayela athene yikani kodwa nawe uyayidinga i-guidance ukuthi akutshela ukuthi mawusuphambi kwabantu ngoba ungaphandla uke esontweni khona izinto kumele ungazisho ngoba mawuzisho bazokushaya. Haleluya. Mawuzisho ngekuwina ngisho umuntu oyedwa yabona mawuzisho uyokwenza bakubalekele ngokuzayo umuntu omdala ulekelela entweni enjalo ukuthi ukwazi ukweluleka ngendlela efanelekile. So-ke uSamuel-ke ngesikhathi enza ebizwa uNkulunkulu wayeneminyaka ewu-12 ogcina efuna ukuveza lana ukuthi abantu abasha uNkulunkulu yena uhlelo lwakhe ngabo ludala futhi kudala esebenza ngabantu besigaba sabo abafundi bakaJesu. Abafundi bakaJesu bebizwa alithi uJesu eqala ukusebenza wena 30 kusho nabaqala ukubiza abafundi enjani yena ena 30 ngokwecustom yamaJuda umuntu uthisha kubantu abayangaleleni nabamazi bonke laba they were younger than 35 years. So abantu abasha this shows kulendlela ka-ignite sifuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu akafuni ulinde ukuthi ngose ngibe ngangoma kumthetho ebese ngiqala kumsebenzela uNkulunkulu. By that time it is too late. Khona imphefumulo ongabe isizakele ngawe engasizakala ngoba ulokhu usapho. Haleluya. Ngoba yena ulokhu usapho. So this time is the time to rise up. Kodwa bafethu into eyosilekelela angazi sonke sidala sesisindisiwe. Yabona
yena bekumele sime siyintsha senze another declaration. Yabona, another declaration. Kodwa usungayenza nje uwedwa. Uthene I am saved and I'm proud of it. Ngisindisiwe futhi ngiyayiqhenya ngalokho. Ngisindisiwe ngiyayiqhenya ngalokho. Lento na yokusho leso lezi yinto yokuthi usathane umculule yabo. Yebo umculula uzozana uzama into zokushaya discourage. Kodwa umculule ebese yaphikelele. I'm saved and I'm proud of it. Ilokho lento esinjalo lapha. Ngesathi nakusho njalo uyadimana usathane ashabone ekutheni angadlaleli lapha kanjalo. Kodwa nemfundiso sesinayo ukuze sikwazi ukuthumela uNkulunkulu simsebenzele in whatever way. Ungizwe kahle. Akukunye ngaba ukudumisa. Like uma senza ama-open airs ukuthola ukuthi abanye basibusheleza ekudumiseni. Abanye basibusheleza ekuphulekeni. Bekhulekela i-campaign ukuthi ibe success.